Audio Jungle. Sanibonani babukeli lo silwane samanzi. Unyoka kayithwala. Umajike eqeza. Kondlo, uyaphila mfowethu? Ngiyaphila khehla lami kunjani? Ngiyaphila khehla lami ngiyaphila kakhulu. Angikakubona okubi. Seyimi nje mkhulu. Ya. Wethu sikhulumile ngobaba. Izulu. Sakhuluma ngomama. Umhlaba. Sekusele manje Umntwana. Izinhlambulo. Izinhlanzelo nokhokho. Laba Ya bakhokho ba. amanono la. Ya. Nenzulu nawe phansi. Awuchaze mfethu. Yeah. Yini umntwana? Yini inkanyezi? Umuntu na. Umuntu Yeah. unawo shukuthi Okuncane. Umuntu omncane. Okusho ukuthi inzalo yani yendoda. Ngoba umuntu yini? uyindoda. Yebo indoda umuntu. Yini inkanyezi? Uyalizwa nawe igama lithi khanya uze noma khanyezi. Khanya uze. Yebo. Noma inkanyezi. Unyezi ke imuntu. Sibiza nyezi. Abakhulele emakhaya nje bayazi. Nyezi. Yebo ukuthi unyezi. Nyezi ngobani? Inyanga. Noma igama lesintu nje. Ukuthi unyezi. Yeah. Angithi phela kunyezinye vele. Inkanyezi. Yini unyezi? Inyanga. Inyezinye vele inkanyezi ngithi inyanga. Oh, inyanga inyezinye. Yebo. Izinkanyezi. Ingakho kuunyezi. Unka wena obusho uthini? Unkanyezi nka. Angithi lento unkanyezi Isho- inyezi inyanga. Isho ukulokhuzana. Isho ukuqokezela noma ukukhazimula noma ukukhanya. Unka umelele into njengeqanda elithe phahla. Yebo noma egrithayo ethi eshamazathi. Uye lo nka. Angazi mhlawumbe ungochazela kanjani. Inkathi. Yebo. Isikhathi siba Yebo. sithi Nkatha. manje sishintshe siyashintsha. Yebo. Okusho ukuthi lento njengenkatha. Inkathi uround njengenyezi, njengelanga. Inkathi. Inkatha. Na inkathi ibamba into eziningi. Yebo, ikwazi ukuthi inye okuningi. So yilokho ukuthi Yebo. unka Yebo. ilolu nyezi Yebo. Masisipaka kanje, mayisipaka nje yiunyezi lo. Uphuma okuningi. yazi mazibuko lento oyishoyo ingikhumbuza ukuthi zikhona ezinye inkanyezi kwa science ma Yebo. esibona thile ngathi zinkanyezi eleze ejwayelekile kanti kusuka amanye ama planet Zimhlaba vele. zuumhlaba njengenyanga. Kodwa zumhlaba o zizibani noma zingamadwala noma ziumhlaba olimeleyo. Ekseni ile uyibiza ngendotsakusa angazi not sure ukuthi indotsakusa noba yini. Kukhona ile noza istar esiba sekuseni noma sibantambama. Yeah. Lesa star lesa iplanet le ibizwa Ikhwezi. Ikhwezi le. Yeah. Ikhwezela. Likhulu. Ingani ngakho libomvu nje noma li-orange. Ikhwezi. Ikhwezi. Uyabona uyena ured orange imbala eyodwa le isebenza ngelanga.
yomngaka yomthathu yebo ngoba nelanga mase lilaliyelo mm liyelo sa cream unyana sangathi liyacebezela kodwa nje linjani limbala olight kahle yebo osayelo okay njengamafutha gold kodwa futhi ayela amafutha mawabheka orange futhi mawabheka yebo noma ingaphinda bemhlophe menqumile ukuthi uyabona njenge ice ne-ice libamhlophe kodwa leyo amanzi transparent futhi siyafuna yebo liphinde libe umoya uthi kakhulu uthi leya nkanyezi inje ngoba ilanga lisuke liyoshona iyakhwezela kahle kahle kusuke kubasa umlilo isikhathi sokubasa umlilo ngoba ilanga lisuke seliyoshona sesilithatha silibuyise eziko phansi sezolibasa yebo ingakho nina manizodibana nomuntu wesifazane imimoya yeni ingahlangani nithi uyabanda akashisi usho bani thina yebo uma nihlangana nomuntu wesifazane eningaxhumani naye ngani ngomoya nivele ningezwani bese nithi unjani uyabanda yebo so masibuko inkanyezi ikabili iuxhumano kahle kahle inkanyezi uxhumano njengoba ngichaza nje ukuthi owesifazane edibana nowesilisa bengenawo umoya wodwa abanjani abaxhumani bavele benjani babande bese uthi hayi uyabanda so imaki masibuko ufike wathi ingane inkanyezi yeah inkanyezi yeah iyingane iukhokho futhi kusho ukuthi inkanyezi njengoba sike sasho ukuthi indonsakusa le ilento inkanyezi eyisidalwa yebo ngoba ikhanda umhlaba intombazane iphinde futhi ibe intombazane encane embathwa amakhehle iphinde iqale phansi futhi siyabona yebo into enjalo nje mnguni nalapha yana yindoda leya nomfana omncane loya oyo ikhwezi elikhwezelayo yebo angathi siyavumelana lapho siyavuma yebo bese kuzoba nenkwenkwezi kuzoba nenkwenkwezi yiphi inkwenkwezi ilanga inyanga nani neinkwenkwezi kwenkwezi uyikuthi ke phela nibuye niyibize ngendlela yenu nini uthi inkwenkwezi isixhosa yebo nithi yini inkwenkwezi ile sithi ikhwezi thini ekhwezelayo zintathu phela lezi inkanyezi fanele ibe ntathu khona le donsuku sephuma ngo3 khona le eblue ephuma ngolokhuzana ephelezela ilanga edonsa ilanga futhi ephelezela entambama idonsa ekseni ekseni yebo iphuma nalo lapha lokuphuma kokuza okay nibiza ngani mina leyo angazi inkwenkwezi leyo thina kithi sibiza ngenkwenkwezi leyo okay bese kuthi le indonsakusa ile ephuma ngo3 ekseni idonsa ukusa ihlukanisa ubusuku nani nemini hayi ihlukanisa ukusuka kosuku usho ukuthi in the morning the midday hayi intambama nobusuku yebo ngoba intambama ileya ikhwezi lelikhwezelayo bese kuzoba inkwenkwezi lapha okuyiyo ukuthi nginokuyiphambanisa ke lapha kunkwenkwezi nekhwezi ukuthi ishiyana kanjani ngoba futhi ophuma nelanga futhi ngabe uyokhwezela izikhulu yebo bese libe bomvu khuphu mase liyoba ngapha libe inkwenkwezi ngapha mhlawumbe sikayibeka kanjalo ngoba okhwezelayo nangu obasa uqala ukubasa ngoba ilanga liyaphuma bese lenza bese liyashisa yebo ukusho ukuthi ikhwezi liningi ile lasekuseni ngabo 6 noma ekseni ngabo 4:04 kuya ku5 sure lapho nje anganoma iphuma ngo5 noma ngo5 iba lapha iba blue benkulu nje blue
mase sekusile iyasalela futhi yona isilele iyodwa nangapha futhi uma iyoshona iyona ephuma kuqala unazo zonke le bathi inkwenkwezi yebo ile bathi inkwenkwezi ephuma qala unazo zonke lesithathu indonza kusa phela lesithathu indonza kusa yebo uyiyona ephuma ngo3 phakathi nobusuku Masibuko lezinto inkulumo yenkwenkwezi ngenguze uma uzoyikhuluma futhi nama star sign yini ama star sign ngolimi lwamoya amanzi nomzimba ama star sign amanzi nomzimba izakha mzimba ama star sign izakha mzimba asike star sign lesingekho la kubo qhuba mfethu zikhona akho stars la ngibona iminwe la uyadlala wena uhamba late asayini emzimbeni wakho qobo ukhandwe yizo yiwo umzimba yiwo lama organ ukhandwe icancer ukhandwe icapricorn ukhandwe iiris ukhandwe ileo ukhandwe ilibra ukhandwe ngokuhluka kwazo lezi inkanyezi umzimba owuwe uyilezi yankanyezi yebo esikhandeka ngo9 months 9 years 19 years 29 39 lento no9 ziyakhandeka lezi phinde iphumuke mawusiwa ko 59 69 79 89 90 suyakukhoba sofike kwishumi uqale phansi futhi wena uqale phansi Masibuko ubuyele esibelethweni mawusubuyele esibelethweni uphinde ubuyele esendeni kababa ngomoya uthe izasane amanzi nani nomzimba yebo manzi maphi mzimba muphi uwe phela itasayini izinkanyezi ziwuwe ziwumntwana uyazi mngoni la ngaphakathi kumuntu la ngaphakathi uyazibona lezi zinto ezibekwa kumuntu mayigula elele esibhedlela nganomsuku ekukhoma nomsuku enzeni idrip iyeke idrip khona lezi ezibekwa kanje zithiwe ngathi ingogesi lezi ezizwayo ezintamo yebo zini lezo zinto ibizwa ngani lezi sifaka la esifubeni ukuze umuntu awuyeke ayinto kungathi kuyayinto kuyeke lokho yana lekona ukunamathiselwayo bathi kuthiwa kuyanamathisela ngo round yazibona izinto esike zichecka ilento ukushaya kwenhliziyo zixhume emshinini ya understand umzimba wakho ukuthi uhamba kanjani manje kufanele kube u12 lezo zinto ukuze ziqonde kahle uzekwazi uku-operator noma ukusebenza kumele benga 12 zibe u12 lezo zinto lezo zikhona nasesibelekweni uma kukhandeka ingane lezo zinto lezo ingane engakahlumi kahle engakakhandeki lezi zinto ihamba nenkhamba yabo ingane mayise usika nje imkanje kuyikhanda nomqolo othe ungakahlumi inyawo le nto leyana ilanga phambili ibambe ubuso nenyawo konke ikuhlanganisile wakhanda lobhontshisi kwathi kubhontshisi kuthena wakhanda lobhontshisi umzimba womuntu kuthena le yanti lapho ingama star sign izinkanyezi i12 le yanto izinyama ezincane ehamba nemthambo okuyizona ezikhulisa umntwana uma ngithi ke mina kuyinyama namanzi sithe ama veins okuyimithambo yebo lezi zinto ngayinye inomsebenzi owenza emzimbeni ngabe ikhanda amathambo ngabe ikhanda ukucabanga kwakho ukuzwa ukubuka
no nayo yonke lento ukudla yonke inomsebenzi wayo kuze kuyofika kubani phezulu u12 yeah kuyofika ku12 ukhuleke for 9 months wena uhambe lama planet onke uqale kuze na uze uyophelela ku9 kulama planet bese uzovela kuphi elangeni kuthiwa usubone ini ilanga usuzelwe la uboneni ilanga bese kuba impilo yakho ukhulisa umama uzube na 9 years bese kuba impilo yakho yonke ke usukhulisa ubani ubaba uyeke no 11 nobani u11 no 12 no 12 umama nobani nobaba phelileke lapho ngoba u10 uyini uyilesi sikhathi wena uphuma ubonana ilanga u10 lo lapho usuzokwazi uqala ukuhlukanise ukukhanya nami nokumnyama yebo ingakho ingane mayizozalwa noma izobelethwa ungathi ukuzalwa ngoba ukuzalwa uyikhiphe esendini maye ingane izobelekwa unini ezoyibeletha mayifika ngaphandle ishawa umoya wathi yashawa umoya iyakhala lengane ixawe lomhlaba ezibona yebo ingakho yonke ingane kufanele ukuthi mayifika lapha emhlabeni yenzeni ikhale ngoba kunani kunalomoya ohlabayo wani wasemhlabeni yona isuke iphelele iwu1 yebo ufele ukufa ku0 yebo ufike ukuthi kuyo xhuma ingane angithi isuke kungena kuyo kuyenza umuntu ingakho ke beze bethi uNkulunkulu wakubumba wakuphefumulela bakhuluma ngalomoya othinta ingane noma oshaya ingane mayinjani mayiqeda uphuma esibelekweni bese yakhala ingane uqala ubona ilanga yebo uqala ubona ubaba yebo u11 wona hawu u11 phela impilo kamama nje leyo ekukhulisa yokuthi ukuncelisa ikufida ikufundisa ukuthi kukhona kanjani ile mbango umehluko nje ukuthi udla kanjani ini ungayithinti ini kwawukuthi kwase kuba ukuthi ngoba zonke izinto oyifundiswa umama izinto ezibambekayo ukutshengisa ngokuthi akufundise ngokuyibona into bese ubaba esedina ngengqondo yakho lapho usuhluzakile usukwazi ukuhlukanisa ke manje 2 yebo usukwazi ukuhlukanisa ke wena nice usukulalela ngani ngomoya yebo uyakwazi ukuyilalela usukwazi ukucabanga ilanguage kababa yebo ihambisana nalokhu ngakho injalo nje mbuni so masibuko Monty lento iyajika ngo9 iyaphela ngo12 iwona lama star sign la yiwo ama star sign bese iphindi iqale phansi lento mase ufike ku9 years yebo kube khona isikhathi la kumele umshiye khona umama mosona 11 usuyaphuma manje ungena empilweni ungena kuba lithini uyamshiya umama waphuma uba yichild manje meshaya awusezwa bese uyafika ku12 la usudinga khona ubaba wakho usudinga ubaba ke manje udinga ubaba umama usuyamehlula phela uqala bese uthi uhambe kube ulo ufike kulo 19 sishintshe isimo manje solwa nobaba wakho ke manje solwa nobaba usufuna ukuyiphilela wena so na 20 21 uya nobaba wakho kufika 29 usakhathanisa lapho uthi baba umama ono 21 uthi masofike ukuthi 22 angithi lapho ubaba nomama basalingana njema ufika ku9 years wena wamshiya umama waya ku10 wena usuhlukanisa manje okubi nokuhle siyaqala manje ke usulwisana nenkinga kabani manje kababa
sebeyafana manje sebeyalingana ke manje uzuyofika kubani ku18 mawufika 18 ku19 uyashintsha futhi abazali bakho baxabanisa manje ngani wayingasezwa yebo uma ngiyotshela ubaba wena wenzani kwase kubanjani njani uyotshela ubaba wenzela ukuthi ubaba umesabe ubaba nawe usuqala manje usukwazi ukumgolozela usunathonyewani phela manje sevela voice box uvela zonke lezi zinto usukwazi ukuthi kunezinto ezifihlwayo manje wena ufike kulento kulesigaba sesithathu ngoba ufika uthi 9 bese kube khona la kuphela khona ila kuqala khona yebo ku29 usuyaqala manje uhluza umqondo usufuna ukuphila impilo ekubuyisela kubani ubaba futhi manje kodwa lo baba wamoya yebo kumoya phela umoya manje ukwazi ukufundizwe uyayikhumbula lezi zinto bekutshena zona ebekutshena zona ubaba usona 18 uya ku18 uya lapha ku19 usuyayibona manje man bengisangana ngoba bengilwa nobaba nje bengisangana mina bengisafuna ukwehlukanisa impilo kamama ngiyophela ku10 nekababa ngiyophela ku20 ngifuna ukuyiqhathanisa lapho ukubona ukuthi hayi man ukuphi umehluko sengiyabona manje mase ngina 29 utsamele ngibuyele kubaba phela manje kusengenza ukuthi sengizoba nomfazi ngizoba nezingane ngibe nayo yonke lento le lo mthetho ubaba ade ngifundisa wona sengiyaqaba ngo21 sengiyabona ukuthi ubuyele kuyena khona ubuyele kubaba mawubuyele kubaba uzoba indoda ephelele noma umuntu wesifazana onjani ophelele osezokwazi ukwakha umuzi uthi 39 uthi njalo 39 isiza ubaba uyashona lapho noma awusaqondi sofuna ikhehla ke manje leli likhuluma ngaphakathi kuwe u39 mnguni ilapha sekuwuwe manje osekumele ufundise lowo yohlangana naye owabelwe yena ukuthi impilo yini u39 senizozala abantwana kuyokwenzeka isiphuthuphuthu khona lapho nizala abantwana wakho umuzi nazo zonke lezi zinto ngoba manje usuphelele usumuntu onjani opheleleyo oh so u39 ngalesi sikhathi from u29 to 39 laba basibulala khona ke ifundiswa lezi zisibulala ngokuthi asikhululeke 18 noma ku21 labo meke sishaya khona ilabo mele sishaya khona sithi masifika ku29 sibone ukuthi ubaba ubeqinisile awusheshe umdadela ku18 no29 khohlwa mngani wami uzomosha mitha enze yonke into akubheme aboshwe enze zonke izinto lezi iyaqala impilo yakhe manje imaxakaxaka iyalwa uzama ukuyilwisa yena so u13 lesi sikhathi esiya ku39 yila usuqala ulungisa khona owaganwa uganwa ngaze ngathi mina mangikhula mnguni ngiyoqala ukuba nengane sengina 30 years ngiqala ukuba nengane kodwa ngathi 27 ngaba nengane ngenxa ukuthi impilo yayishaya izinto ukhuphuka nokwehla nakhona yashona ingane mangithi 29:30 ngaba nosivuno 29:30 ngaba nosivuno wacishe kwafezeka engangikufisa ukuthi kwenzeke yebo masiya 49 kwenzakalani 49 phela uhlele emzini wakho lapho uhlele emzini wakho bekumele lapho mazibuko usaganiwe kanye na noma usugana kabili noma ugana kathathu hayi lapho phela uganwa awuthathi ilokhuzana kuya ngamandla ukuthi wena unawo namandla ogana uhamba nomoya nje wamandla ukuthi leli thonga selikwenze njani yiwo ke lamakhehlo okhuluma ngawo lapho uma usuka ku39 usubuyele ku49 ilapho ke sebekuhlelela khona ukuthi u3 years lo uganiwe umfazi oqala u3 years lo uganiwe umfazi wesibili u3 years lo uganiwe umfazi wesithathu masibuko uphela ku49 uke wathi uhleli lapha na ku50 uke wathi uma soya ku99 ubani suyaqala manje uyabuyela kuphi uzoingane lapho o89 yebo mawufike 50 uhlala phansi usuhlala phansi manje usuzophila nabafazi bakho usuke u50 ka 59 60 ka 69 70 ka 79 80 ka 89 90 hawu lapho izaguga zakho lezi sokuyizalikazi zakho lezi seyiqeqeshwe ngokungaphezulu
Seyishayiwe omkhulu nogogo seyigogodile sengogogo lapha. Baqeqeshiwe mayiqala nje sithi 8089. Seyiqeqeshiwe ke lezangazi manje. Sayikwazi ukuyibona ingane izalwa ukuthi ayile akusiyala ekhaya le izokhula ibe nje. Hayi indaba zamakhala ubuka amakhala. Hayi zilalela nje ngomoya. La isila eswini bayilalele kanje bethi oh ingane yomfana. Le azozalwa la ingane yakhe yomfana. Noma ithinte kanje eswini kanje alalele uNkulunkulu ukuthi uthini. Ngoba izwi lakhe selikhuluma izinto zenze njani? Zenzeke. Phelileke la. Khondlo mina ngiyofika ku90 mnguni. Mina lo. Ngeke ngabukela inye ikhehla mnguni limpunga lapha ekhanda leli khehla. Limpunga lapha ekhanda ngatshengisa uMamhlongo ade yabona uMamhlongo. Ngizokhula ngibe ngaka. Ngizokhula ngibe ngaka. Kwathi ngelinye ilanga yazi mina ngangadibana nohlanye la elokuzaneni eBritside. Uhlanye la ngibiza uhlanye. Ngiyamangala ngibizwa lo uhlanye. Ngibona ngathi umuntu ophilayo mina. Uhlanye ke ngoba sibone ngathi bayahlala. Ngibona ngathi umuntu ophilayo. La ngibuza lathi ungwaka bani mfana. Bathi mangifika ngalibingelela sawubona baba. Lathi yebo. Lathi ungwaka bani mfana. Ngathi mina ngamazibuko. Lathi mfana ukhulu uzube ngangami. Lumpunga lolu hlala. Lathi ukhulu uzube ngangami. Wena uyobeka uyohlala wena ukhulu uzube ngangami. Uzube ngangami. Kasukela ihambela futhi uhlala. Ayithulela la. Ngimezela lawo nto nje ukuthi umfana ukhulu uzube ngangami. Lolu hlala. Ludala. Ngoni. Khondlo, uthi lama sky signs uhambo lomuntu. Yebo usubuyela manje. Usubuyela kuphi? Engqondweni. Kulomhlaba le. Subuyele engqondweni manje usubuyele enkanyezini. Mawusuthi 90, 99. Mawuseqe ngale 100 isibusiso leso. 109, 110 isibusiso leso. 119, 120 isibusiso leso. Ubusisiwe lapho awusakwazi nokwenza. Usakwazi nokusuka. Mina ngifuna ku90. uNkulunkulu angikhumbule. Sekuphelele izingane zabantu abami isizulu sami ngonjalo. Isibusiso leso. Bathathu ke labo abantwana bethonga likamoya. Bathathu. Umzukulu uqala kubani? Akusiqale ke sihlukanise la mnguni iqala. Sihlezi ke sichaza lento yalezi zandla. Sihlezi sichaza. Uwe lo, ubaba lo, ubaba omkhulu, ubaba kaBaba uzoba umkhulu bese kuba ukhokho. Uwe lo uzoba umama kube umakhulu noma umama omkhulu, umama kaMama. Bese kuzoba ugogo lo uzoba ukhokhokazi lo. Bangaki labo bantu? Bawu10. 2. Uwe nengane yakwe nentombazana. Noma uwe nengane yakwe nomfana. Umama nobaba. Ubaba omkhulu nomama omkhulu. Kube ugogo nomkhulu. Kube ukhokho nokhokhokazi. Bangaki? Bawu5. Zigaba ezintathu zokuzalwa kwabantwana ekhaya. Unomzukulu, unesizukulu, unesizukulwana. Unomzukulu, unesizukulu, unomzukulwana. Noma isizukulwana. Siyavumelana lapho mnguni. Ngiyawazi wonke lamagama kodwa angingazwe ngikwezwe usho kanje. Wachaza. Bangaki laba bantu? Bathathu. Umzukulu uqala kuphi ukuba nomzukulu? Ugogo. Ngeke kubaba omkhulu. Masisi singala. Ubaba omkhulu yebo. Kuyephi? Umzukulwana. Umzukulu. Kusho bani ukuthi umzukulu? Kusho yena lo umkhulu. Kusho yena ubaba omkhulu. Ubaba omkhulu. Yeah. Bese kuthi lona uthini kule ngane? Uthi sizukulwana. Isizukulu. Isizukulu. Umzukulu, isizukulu.
Isizukulu. All right. Nesizukulwana. Yini okay. Umzukulu, isizukulu, nesizukulwana. Nesizukulwana. Ungasho futhi ukuthi abazukulwana. Okay. Ungasho ukuthi abazukulwana. Ukuze wayongambali baba nomama. Umntwana nje enganuzala ubaba nomama umntwana. Uyingane ngithi kubaba nobaba. Uyingane yabazali bakho ngithi. Siyavuma. Umntwana wani? Obazali bakho. Obazali bakho. Uthini ke la kubaba nomama? Indlela osho ngayo mazibuko bona mawufika uthi umzukulu isho ngathi into yakho but not umntwana Uwe. Ukuqala kwakho. Yebo wena lo. Ukuqala kwakho oba khona uba umzukulu. Yebo. Ububili bakho kuba khona isizukulu and then kube khona abazukulu. Siyavuma. Ukuqala kwakho kuba khona lo uyisithunywa nje kuwena. Yebo ngoba umzukulu kalo. Siyavuma. Uyilo. Lo useyizala kabili phela. Uzala lo aphinda azale lo. Noma uzala lo abe uyilo yena. Ingakho lo awumzukulu uzala lo abe yilo. Siyavuma. Yebo. Uzalwa yilo abe yilo yena. Angithi? Yebo. Lona ubazala bobathathu laba. Boyi4. Amagumbi amane ani Omhlaba. ubazala abazukulu bakhe bonke laba bathathu. Umzukulu, isizukulu, abazukulu. Siyavuma. Bakhe. Ngoba lona ungumntwana wabani? Wakhe. Ukhokho. Yebo, uyamzala lo ungumntwana wakhe. Ingakho nala lo ewumntwana kalo. Manje ihlangana phi neinkanyezi lento? Le yayijule kakhulu le. Iyahlangana neinkanyezi le. Kakhulu lena. Ihlangana neinkanyezi phela lena ngithi iyona ekhanda 5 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 yokhanda 10. Iyona ekhanda 6 6 6 6 6 6 6 6 6 yokhanda 12. Angithi mawuthi yebo. Okay. Angithi hey wemnguni sithe thina unekhwezi inkwenkwezi indonza kusa orange uyellow uzoba ured. Angithi yebo. Siyavumelana manje? Yes. Siyavumelana? Yeah. Siyavumelana? Ngiyakuzwa. Yebo, izigaba ke lezi za zezizukulu nani nabazukulu. Hamba ka 3 3 3 3 3 3 3 3 3 lokhanda ba u12. Sibuyeke besabala indoda nje lokhuza ebantwaneni. Indoda ke iu7 indoda iyuthi ngonani lenkosazana ngoba iyona ezala ingane ihlukanisa ubulili kube yini umfana noma yini intombazana. Yebo, ingaki indoda uperfect lo into ephelele 7. Yebo, u7. Asibuye uwe ubaba omkhulu umkhulu khokho omkhulu khokho omkhulu. Bangaki laba bantu? Bawu7. Inkanyezi ezingaki? Ezu7. Okuyizona nzala abantu? Bantu. Phelele. Ngoni. Bese lo 7 uba u12 kanjani? U7 uba u14 phela u7. Angithi 7 nangapha kwamama. Kuzoba 7 nangapha kwamama. 7 ngapha kwamama. 7 ngapha kwababa. Amakhehla lawo. Isekelo. Ama-star signs awu-12 mazibuko. Yebo, awu-12 ama-star signs. So uhamba kwempilo phela lokho. Bese kuzoba yilabo ababili. Umkhulu nobani? Nokhokho omkhulu. Angeni uyabona ukuthi bayi6 laba. Isiqalo nesiphetho ngoba lo uyilo. Siyavuma. Ubuyela phansi ngithi lo.
ingakho sithi 6 hours noma 5 hours in between ukuthi waka wathi emanzini kukhona u7 wakobaba ukhona u5 wakwalentos kwakulomama ukhande bani no intaba phela le u5 intaba u5 u7 sesikhuluma ngomoya la u5 lo zinkanyezi manje lezi sikhuluma ngazo laba bawubusithe belanga nani ninyanga yebo bayisiqalo nani lesiphethe yebo ngoba ibona futhi abaphinde babuyele inkanyezini bayozenza wayenzi bayikhanda ngalesikhathi benzana bebhasta noma beshona noma kuba nelanga elisha siyavuma angithi yebo siyavumelana lapho yebo ngiyakuzwa ingakho ke bebuyela kuphi einkanyezini kube zinkanyezi ezingaka eziyisikhombisa bese kusale ingaka 5 nokuqedileke in between isiqalo nesiphetho bakanda abantu u12 ubena yebo angazi ke mhlambe ngichaza ngenye indlela esithele mina yayo lisithele ngoba ayifani naloku okuchaza emanzini phela emanzini usukhuluma ngokunye uma ukhuluma ngamanzi ukhuluma ngemisotho namandla owathola emanzini uma ukhuluma ngale mimoya siyavuma hayi bengisho nje ukuthi yebo kuhlukile yebo okay ke sibuyeke manje sizoba seinkanyezini zisemzimbeni ke manje seyibuyile lezi itasayini zikuphi phathe emzimbeni zisemzimbeni manje zisemhlabathini kuzoba nomandulo kube nobani umandulo September ngithi siyavuma uzoba ubani lona uLwezi ubani lo October hayi ngeke umfumfu October umfumfu October uNovember uLwezi uSeptember obani omandulo kuba ubani lo umfumfu kuba ubani lo uLwezi uchaza inyanga inkanyezi manje ukhuluma ngeinkanyezi mina emzimbeni manje imama sibuko umandulo uLwezi inkanyezi oqala le amakhalenda la ikhalenda hayi ngikhuluma ngekhalenda mina ngikuni ngiyeke ngekhalenda mina ngikhuluma ngani ngeinkanyezi okay inkanyezi yokuqala eyasemandulo okay ikhehla lokuqala lelo emandulo ikhehla lokuqala uzoba elesibili umfumfu abafufusayo noma abafufusile abafufuselayo abagcinayo noma abazulu abaqala ukugqama nokubonakala kuyafufusa kuyahluma okay umfumfu abolwazi laba sekukhona abaxoshayo bangabi labo bantu bathathu siyadlula kubo zitholakala kuphi zitholakala umandulo zisemhlabeni angihlezo kuphi emhlabeni mazibo zisemzimbeni angithi emzimbeni yebo ufuna ukuthi zingena ngaphansi kwani lezo no bengifuna ukwazi nje ukuthi emhlabeni uthi emhlabathini angithi impilo emhlabathini lezinto zenzeka emhlabathini makuhluma makufufusa nako okay good so kukhona umandulo okay umfumfu seningawuso isihlabathi lesi siphansi lesi sikhulisa izitshalo yebo umfumfu lo kuyafufusa lo siyavuma oqhumana umandulo ilo kuqala kwelanga oqala kokunetha kwemvula imvula yebo kuma clouds yebo ukwehla kwamanzi nje siyavuma imvula ube khona uLwezi yebo ilaba baziyo abolwazi nje laba ukhala khona inyoni ukhala amaxoxo emaxaphosini nezinyezi lezi zikhale yile isuke iyazi ulwazi lolo lokubonakala ukuthi imvula inile kwahluma amaxaphosi uLwezi lolo okay sakulalela ulwazi oluningi lolu abolwazi laba bendaba abolimu angazi mina ukuthi ngichazela kanjani kusho ukuthi isound le enzwa yilwane amanzi ihlahla okusho ukuthi abamanzi lawo siyavuma okay so kukhona umandulo lo uqala yonke into ukunetha
izulu konke kunethe bese kufufuze umhlaba awukhiphe bese umhlaba bese uphumile sokuyaqala kube nemisindo yolwazi ukuthi kwenzakalani la siyavuma lithwese ihlobo utshani bumanzi izimbali inemthobo kusemthonjeni lapha kulwazi lo okay ke bangaki la bathathu bafuna ngaphansi kwamanzi abamanzi la bangaki la bathathu bafuna ngaphansi kwamanzi abahlumayo la bayini bamanzi siyabuya ke siza ku December manje zibandlela bese kuba umasingana nobani nomhlolanja abachithi begazi kutheni ungafuna ukuthi ikhalenda le hayi ikhalenda yani le asikhuluma ngeinkanyezi manje na hey baba ukhuluma ngoDecember somzimba why December umfu nje njalo uzibandlela nje angithi nokubize ngoDecember ni phela why ungafuna ukuthi akusiyikhalenda inkanyezi ingani ngakho nibize ngekhalenda nina ngoba nisusa kuleli igama likankanyezi okay irona iwe kukhanyiselayo ngomhlabathi ukuthi usunjani manje akwangisho kanjalo ke ingakho nini ikhalenda nithi ikhalenda yamithini nikhuluma ngalolu lwazi lokushintsha kwani komhlaba kwemvelo komhlabathi nikhuluma ngakho ukushintsha kwani komhlabathi asibuye indlela ke manje kuzibandlela abomlilo la why kumlilo ngoba siziba indlela kuphela why kuba umlilo ngoba siyaziba phela indlela hayibo ilaphi utshani sebuvaleni indlela laphi ilanga line kakhulu ilanga lishisa khona kakhulu abomlilo la obani la uzibandlela ubani uzibandlela umasingana lapha basinga khona bafuna ukubona kahle ukusinga ukuthi yebo ukusinga ilanga lokho siyasinga ilanga okusho ukuthi liyasixhopha siboni kahle sidinga amakapisi ngithi ngigqoka amakapisi ni utshana wani la ilanga lishisa kakhulu oke nama shade la singa ilanga suke singa ilanga masinga so uzibandlela saqala kunetha kakhulu indlela zizivala hayi kunethe kakhulu manje ngolwazi yebo ngolwazi yebo manje ziyakhula lezinto beyinethwa yebo then ube umasingana ujana lapho ngolwazi nje ihlahla nezimbali sezikhipha imibala yazo nenyoni seziyashintsha sekuvele red orange pink enjani inyoni ziyashintsha yebo sekushintshe nomoya imbali ikhulile ihlahla ikhulile senikwazi nokuyibona ukuthi umuthi muni lo ulwazi lo lojulile nguye ulwazi ukhanda uzibandlela yebo uzibandlela angithi isuke seyivukile lezi zinto sesiyibonile seziphelele zonke yebo okay siyavuma yebo siyabuya ke manje masingana siza kubani manje masingana sifikile kumasingana safika ngihlolanja bangaka bathathu uhlolanja sokuchazana uhlolanja phela uchitha kwegazi lapha ababomva ngithi okay yile igazi lelo umlilo lo umlilo mngaka umlilo uthathu sithe orange yellow no red ingakho ke nina nithi lapha na isikhathi sika Valentine red and white siyavuma noma red and ama color blocking izinto ezifunana uthando ehamba nothando ubreak kwamantombazane lapha nochitheka kwegazi uqhuma kweqhaza yebo okay okubani hlolanje yebo ungaba noyelo hlola ezinja yebo ukuhlola izinja ziyahlola izinja zikhanda zenza imihlola yebo izinja okay usobe bathatha bomlilo angithi siyavumelana manje yebo sesinawo amanzi sinayo umlilo sinayo size kubani manje size ku May April no May April okay March April May umbasa
ubani uMarch uNdasa uMay uMarch uApril uMay uApril ubani lo Mbasa bese kuzothi uMay uNhlaba uNdasa lo uMarch uMbasa lo ubani lo uNhlaba lo zingaki lezi zintathu ezomhlaba ke lezo uMbasa yini uNdasa yini uMbasa uNdasa yini isivuno why kuthiwa Ndasa ingoba ingane isuke idansaza zikhuluphele zidla kamnandi ngithi kusuke yebo idansazela okay kusuke kudanswa kahle la isikhathi sokuvuna isikhathi ukudla sekuvuthiwe sekuvunwa sesidla amafutho okunye sekomile okunye kusalokuzana kodwa nje isikhathi sami sokudansaza kweingane zishange ziseyinkulu idansazela ijabule kwakudanswa isikhathi sokudansa lesi isivuno lesi isikhathi sokujabula uMbasa sekaqala ilanga liyabaleka phela siyabasa siyosa umbili sesibuyele eziko phela manje siyabasa ngoba ukudla sekukuningi ukudla kulezi inyanga eyingaki eyintathu unhlaba lokuhluma kwenhlaba ialo ukuhlaba komoya usuyaqala wenzani umoya uyahlaba umoya seqala ukubanda ngoMay uyahlaba umoya ukuhluma kwenhlaba umhlaba kahle kuhamba noearth lokhu elithini nomhlaba nongumhlabathi okubuyela phansi yebo elangeni phela ngithi kuwe kade kushisa ilanga manje ifire sebalithathe four elements uDecember uJanuary noFebruary 4 elements kuzokhipha izitshalo nokuvuthisa ukudla ngoNdasa ngoMbasa nangoNhlaba bese kwenza njani lo seyahlaba manje sesiyaleke manje siyemoyeni ke manje kukhona komoya kukhona komlilo kukhona kwamanzi kukhona komhlaba ku4 elements siqhubeke masibuke siyakubani manje kuJuni okunhlangulana August lapho izihlahla seyihlangula seyiwisa amacembe umoya obandayo usuwomisa izihlahla seyigula izihlahla sezihlangula uvela lokhu bekungabonakali yebo kugijima umoya uJuni lo kuzoba untulikazi lapha umhlaba uyishanela wona usaphaza nembewu uyisaphaza kuphi emhlabeni wonke zinkanyezi njalo lezo hayi calendar iyeke calendar ukuhluma usebenza ngo4 elements icalendar iyasebenza ngo4 elements summer spring autumn wena thana bese siqedile imisebenzi siyasebenza bafowethu sifise ngane sikhuluma ngeinkanyezi thina sikhuluma ngeinkanyezi siyabuya ke manje size kulaba bomoya angithi sifike sibe namanzi nani nomlilo sibe nani nomhlaba okuyi-earth sibe nani nomoya bangaki lapha bayi4 umoya vele usuvunguzela ukuthi kuphinde kukwazi ukuthi kune ini kunemvula ngoba umoya namanzi kuye kube into eyodwa ngoba kuba yi-vapor kube yi-solid kube yini fire kuzoba yini umoya phela yashintsha kube yi-liquid yeah i-liquid njalo igas igas i-liquid solid nani no-fire umlilo lapho bangaki no-fire lo kahle ubizwa ngoplasma angazi ngikwazi nje lokhu kwagesi lokhu kwezulu okay ke sezumelene ukuthi kuno 4 elements kulezi liquid solid gas plasma yeah lezi inkanyezi lezi zingaki lezi inkanyezi zo4 ama group igaba noma amaqoqo alezi inkanyezi azigaba engaki ezu4 sithe kwamanye amavideo sino 4 bani rain la lezi igaba ezi3 yebo
Yeah. Troposphere, stratosphere, mesosphere, thermosphere. Yebo. Sibe nesisekelo, sibe nomhlaba, sibe nomlilo, khani siyobanana nomoya. Siyavuma. Isisekelo amadwala ay solid. Kube umhlaba okuyi-earth. Kuzoba umlilo, kube yini? Umoya phezulu. Ngoba umhlaba amanzi. Cela uphinde futhi kube khona ini? Lokho kuyisolid esibiza ngani khona thina? Sibiza nge-earth. Sibiza nge-earth. Yeah. Bese kuthi phezulu kwe-earth yini? Amanzi. Yebo. Yeah. Bese kuthi emkhathini wezulu yini? Umlilo. Siyavuma. Phezulu umoya. Okay. Sekuphelele. Lento ishoyo izigaba ezu4 lezo zama elements. Lento ishoyo isibona ngaphakathi komhlaba. Yebo. Inakho ilaqine khona. Yebo, solid le. Solid. Qine khona. Inakho yebo. Umhlabathi namadwala lo. Outer core qala uba amanzi. I-liquid le. Ilenozi outer core yaqala uba amanzi. I-liquid. Yebo. Yebo, phezulu kwe-solid. Phezulu kwe-solid. Kube i-mental uthe i-mental yini? Umlilo. Uyashisa. Yebo. Bese kube i-crust ila kuvunguza khona umoya. Kuphela nje. Siyavuma. Zingaki lezo zinto? Zo4. Ku4 bani? Elements. 4 elements. Siyavumelana manje. Siyavuma. Sizobuya ke ngelinye ilanga sesizogroupa ama star sign. Okungu Capricorn, Cancer, banibani. Sizobuya siba group. Sizobuya sibashaya. Sizobabeka ngononina. Sibasa konina ba. Ngiyayithanda awona bona ilentos Inkanyezi uyichaze kamnandi bengingaboni ukuthi uzoya khona lapho. Noma ungafuni sibize ngakhalenda kodwa ke akusenga calendar le hey bafuna soba ngadlala umnguni uyaphetha ufuna ukusisa kubelungu asifuna abelungu la sifuna siyichaze njengoba injalo lento Inkanyezi kusho ukuthi masibuka lezi inkanyezi kahle zisinika ukuthi umoya unjani ngaleso sikhathi singahlali siyinto yodwa siloku salandela omqalo wendlela no credo muthwa no Nongqawuse no bani Mandela bani isikhathi sabo sesidlulile iphelile into Mandela nepolitiki manje mosha babaqeda abantu bakithi thina ngeke simoshwe laba sizobatshela amaqiniso ukuthi 1 2 3 kunje ngoba thina sifundiswa zinkanyezi la emakhanda ethu siyavuma yebo ukuhlakanipha sithole inkanyezi yilento mazibuko ukuthi itho yokuqala kumele ibe nini August ukuqala konyaka njalo ukuvala unyaka nokuqala kwawo yebo manje sizoba netho ngoDisemba sikhanda umlilo lapho yebo siphinde siyoba netho ngoMarch sidila nezifo into solid umbasa yebo undasa nonhlaba undasa umbasa unhlaba sibe nayo ngoJune futhi iyobe isevenda leyo iyobe isevenda sibuyela kwamoya yebo sibuyela phela emoyeni manje siyaphezulu emoyeni kwabokugcina oncwaba batshali bembewu yebo ilapho nje babukeli beSolomon TV ngiyacela ukufonela ngo7 qala ungifonela ngo8 ekseni 7 ntambama 8 ekseni ezolamndeni eGoli eSoweto eKhayelitsha Mandela Park eKhozikhona kuzoba emsusankungu kwaBest eThekwini Zin3 lezi ndawo engitholakala kuzo okusho ukuthi 3 groups noma zigaba namaqoqo siyabonga ababukeli beSolomon TV qhubeke njalo ke subscribe and share ithinte ne-notification bell ukuze uzokwazi ukuthola ama video emasha esashisa bell amen siyabonga